ngathi ngokuthunywa ngonyamithi yamakhosi ukuzokhalisa umndeni wabadlamini, sikhalise wonke umphakathi wasemsini, sikhalise isifundazwe sonke saKwaZulu-Natali ngokulahlekelwa yiqhawe. Umndeni awulahlekelanga wona wodwa, lahlekelwe sonke. Umfana ube yiciko eyisibani esihle, ekhuluma into ehlanzekile emlomeni wakhe bese emncane indlela elikhulu kuye ngoba silapha nje nozalisa ukuthi wonke umuntu osuke khona ongwesilisa noma ngabe uyacula noma ngabe wenzani ngakusasa ekuseni uyibuyele lengonyama yikho silapha sizombeka sizomdlalela umsebenzi. seshishintsha wentombi ukuthi sizoqhubeka ngoba sinikezwe ukuba sidlulise konke okuzokwenzeka la esiteji njengokuba insizwa enkulu kangaka isilele kusho ukuthi isilo sikhombisa ukuthi wonke umuntu okhona ezweni noma esifundazweni saKwaZulu-Natal uyingxenye yasezinkulu ngoba isimo sezilele sikhombisa ukuthi lahlukene naso alimala kumfana naso isimo silahlukene njengokamadla kwasezinkulu kwabazisa umuzi wonke wasemseni wasesezefeni usemsebenzi wakhe isilo kuphelekezele indodana yakhe. Siyabona namhlanje ikho lonke isikhathi sizozama ukugijima ukunyusa nje kakhulu ukuthi bonke ababhale lapha bazozama zokukhuluma ukuthi konke sizokwenza sikwenze ngathi asithuthuzane siduze silimele sonke futhi ukuthi ubaba uNkulunkulu akaphilile asemphilile asiqale ngenxeba kodwa sethembe ukuthi uNkulunkulu ngeke asilinde ngokungasikwe amandla akwenzeni yazi ukuthi sizoveza ngani kusasa ubone indoda kuphandiswe inkuthu zabantu bakwaDlamini abantu bakwaZulu bonke. Baba usibulele ngokukhuleka sibeke. Siyabonga.